Yes, hello sanibona zithandwa zami, Dumelang molweni, konke la nikhona, khona nabaseGhana ngengibone la nxa sekuthi ngikhuluma isiZulu weGhana uzosifunda ke isiZulu nawe, but welcome siyakumukela la kule space sami, okuyi space sakho njalo ngoba this is our sacred space. Nina ngabantu abahle, ave ngithanda ngoba ninothando, that's why ngithanda kanje. That's why every Sunday ngo6 we speaking sex just for you. Kakhulukazi ngiyanibona ukuthi nina nabantu abazithandayo, nabantu abafuna ukukhula, nabantu abafuna ukuzazi, which is why you are here kule space ku Intimate Talk no Dr. Mthembu. Lalela ke le space ngesakho sithando zami, so ngiyanibona manje, joinani Facebook, nawe ukhona lapho ku Facebook, kodwa lalela yazi ukuthi lento is for YouTube ngoba Facebook yasblocka, so at a certain time uzomela ucross over ku Dr. Nomcebo Mthembu network uzosijoina so that you can listen to this full episode khona la sikhona. So kule sacred space sethu uyazi ke nawe ahlambalazi, there is no shame, sikhuluma amaqiniso. Okay, okuyinkoloze sifaka iscience thina phakathi kwazo kuze kuvela amaqiniso. So ungasabi, ayikho topic esisaba ukukhuluma ngayo la. Sisiza nawe ukuthi ukwazi ukuthi kancane nje ama levels kumdavazo wakho na kwi relationship. Kodwa futhi lalela sisiza no partner wakho ukuthi nawe akwazi ukuthi akwenze kahle. So sondela ke sithando zami, we are about to be intimate right here on Dr. Nomcebo Mthembu network. As ni joina la ku Dr. Nomcebo Mthembu network, ungakhohlwa ngisendela i-comment ungitshela ukuthi wena ukuphi njengoba sidla ku sex talk. Where is your sex? Where is your Sunday? Where is your 6 o'clock? I really want to know ngoba ngifuna ukukhuluma nawe, ngifuna ukuchatha nawe khona lapho kuma comments ami. So namhlanje sithando zami, uzokhumbula ukuthi last week sakhuluma nge-topic after Easter, besikhuluma nge-connection yomoya, nokuthi umuntu okade uzwana naye mhlawumbe senahlukana, kodwa kunezinto ezenzakalayo nje manje kumdavazo wakho nalo muntu onayo awuzi-understand, kanti there are soul ties, imoya yalo muntu isakhona kuwena. Kodwa into enhleke sikhulumele ngokuthi yini ongayenza ukuze ususe isicefe, ususe isidina nemoya owayithatha kuma past relationships akho. If kukuthi ayibukanga lo episode ikhona right here ku Dr. Nomcebo Mthembu network, uzoyithola i-link uhambe uyibuke kahle. Namhlanje ke kodwa ke siyashintsha izinto. Uzokhumbula ukuthi kade ngisokhozini ngolwesine besikhuluma ngama 10 offs, ikhona futhi nakhona la ku Dr. Nomcebo Mthembu network besikhuluma ngama 10 offs ukuthi izini lento abantu abazenzayo ezikuthena off kumdavazo. Kodwa ke ngoba thina we are lovers, we are not fighters, sikhuluma ngothando, sikhuluma ngokuthi yini ongayenza kumdavazo wakho kuze unyuse ivavavum, kuze unyuse i-energy. Lalela ke sithando zami, ngiyazi ukuthi siyajajana most of the time, kuba ngathi inkonzo yasekameleni it has to be untomzodwa, it has to be about uvusmuzi engena kuntomzodwa ufend isikhathe eside no size. No, we have to change that ngoba love is not just about fan donation, okay, but love is about connection, okay, ukwazi ukuconnecta nomuntu wakho. So namhlanje we are exploring zonke leza ndawo lezi osuzikhohliwe wena ezimnandi. Uzokufundisa uDr. Mthembu ukuthi uzithinta kanjani, uzithinta kuphi zonke lezo ndawo, kuze ungafaki ipressure kuntomzodwa, kuze ungafaki ipressure kuvusmuze. So besenza lokho namhlanje. So zithando zami, go grab i-coffee yakho, go grab iwine yakho mokuthi uyiphuza iwine, go grab ublanket wakho, lalela, go grab upartner wakho ngoba sometimes nomela upractice kuyena upartner wakho ukuthi umthinta kanjani kuphi, asho yena ukuthi kumnandi yini, ukuthi kuyashisa yini. So Facebook ngicela ukuvalelisa kuwena sithando zami, bye bye. If you still want to listen to all the hot spots from head to toe, hlala nathi. But if you Facebook, remember crossover Dr. Nomcebo Mthembu network, that is where it's going to be happening. So
let's talk about all those areas, all those hidden indawo lezo mhlawumbe ongasazazi wena, mhlawumbe nomuntu wakho akasazazi ukuthi zazimnandi ngesikhathi nisaqalana, zazimnandi if ekuthinta noma ekuthinta engalweni nje uzwe igazi ligijima. So buyela kuzona ngoba sifuna ukuzivusa, ngoba kuthi uma sisekuma relationships okuhambe isikhathi kube nemizwa efayo nje ethi nomuntu ekuthintile endaweni ethize awusagxumi. Namhlanje sizoyivusa leyo mizwi leyo. Okay, ngoba mina as uDr Mthembu ngizoba i-dictionary yakho. Ngifuna ukuthi uthi noma umthinta umuntu wakho ezwe ukuthi uthintwa isithando sakhe, kuba ngathi iplug yagesi, ugesi ugijima umzimba wakho wonke. So this is your GPS, uDr Nomcebo Mthembu. Kwakwenzeka yini kuwena ukuthi nithi nikubudlelwane nje nomuntu wakho kodwa ubone ukuthi ibattery seliflathile, wenza the same old routine njalo, ufanele ningene endlini, acima ugesi, agibele phezu kwakho, akwehlisa iphentu, akuqabule, isandla sithinta inkomo, usefaka umphambili? Isn't that boring? Wouldn't you like a little bit ukuthi umuntu wakho akakuromance, akuforeplaye, but also wazi nawe ukuthi nami ngimthintephi umuntu wami engithinta kanje? Ngoba sometimes umuntu ukuthinta endaweni ngoba efuna nawe ukuthi umthinte lapho. Omunye uyakushesha ngoba wayena ufuna ukuthi akusheshe, kanti asikufuni lokho zithandwa zami. Sifuna ukuthi we must savor it like good wine. Umzimba wakho unjenge playground, unama sports yonke indawo, amnandi lama sports. So today sizowavusa loma sports, ngizokufundisa wena futhi ukuthi uzowathinta kanjani loma sports. So sithando zami ke sisi YouTube sonke ke manje. Uyazi ukuthi uma sikhula kuba angathi into ye relationship, into yobudlelwano, into yomdavazo is only about penetration, is only about uvusumuzi engena kuntomzodwa. Kanti that's not true. Uyazi nje namhlanje ngike ngaba nepatient engike ngakhuluma nayo. Le patient ingixoxela ukuthi uyazi ukuthi kubudlelwane bakhe akusekho mnandi, umdavaza usemnandi, because uyazi if kuukuthi umuntu expect ukuthi kumele kube nesex lekhaya ngoba umnyeni wami, leyo nto ikwenza kwa wena ube nexhala lokuthi kumele uperform. And if kuukuthi niyathintana, wamthinta nje umuntu se expect ukuthi kumele kube nomdavazo, wamkhisa nje umuntu expect ukuthi kumele kube nomdavazo. Manje yonke leyo nto idala ukuthi sigcina sonke sisine pressure manje kuba ngathi ijudge umdavazo ukuthi uperforme kanjani, how long was it and how hard was it. Kanti life is not about that. Life is about connecting. So today we're going to reroute you. Siqalise phansi ukuthi let's connect, let's find all the pleasure zones emzimbeni wakho. So sizoqala right here ku Dr Nomcebo Mthembu Network. Now ngifuna ukuconnecta nomzimba wakho as a beautiful sanctuary of pleasure and the playground. All right? Thola indawo comfortable. Njengoba ngishilo ukuthi ngizoyenza nawe nami lento, okay? And iqala ngisafuna ukuthi ufunde nje ukuthi ukurelaxise umzimba wakho ngoba lalela ziningi into esidlula kuzona, ziningi izinto ezihlele enhlizweni zethu ziyasinda. So manje ngisafuna ukuthi uke urelax, ufunda ukurelaxa nje umzimba wakho kuze nemizwa yenjabulo ikwazi ukuthi ifike kalula. All right? So ungavala amehlo muthanda, okay? Ngeke ngiwavale mina amehlo ngoba ngifuna ukubona wena, okay? So ungavala kodwa amehlo and ngizokufundisa ukuphefumula ezovala amehlo akho. All right? As ngizobe ngikhuluma as ngikunikeza ama directions, ngizofuna ukuthi wena ubulalela ivoice yami as I'm doing it. All right? Uzobe uphefumula, udonsa umoya ngamakhala, deep breath in kodwa ukhiphe ngomlomo. All right? So ngizoqhubeka mina ngibe guide yakho kodwa wena I want you to close your eyes. All right? Close your eyes and I want you to take a nice deep breath in through the nose and out through umlomo wakho. Okay, sizophinda 40 in and out. And manje as isiphefumula qhubeka nje uziphefumulele ngerhythm yakho, okay? As udonsa umoya in and out, ngifuna ukuthi ube amahlombe akho uwadedele masusuya out, okay? Nice deep breath in, dedela amahlombe
kuba ngathi uyarelaxa, kuba ngathi uyawuzwa lo moya uyangena emzimbeni wakho, uyakupholisa. Mase you are beginning to relax. Okay, take another nice deep breath in again. In, uzwe lo moya ungena emqaleni wakho, wehla kumqala uye esifubeni sakho, la ukhona umoya uwuzwa ngathi nesifuba sakho siyarelaxa, yonke into iyarelaxa, and out. Nice deep breath in again. So yangemuva manje. In, ngomqala wehla umoya ngomqala ngemuva, wehlisa amahlombe, wehle ngomgogodla, and relax out. And as uqhubeka uphefumula, qhubeka nje noma ngikhuluma, qhubeka wena udonsa umoya ukhipha ngerhythm yakho, okay? But ngifuna ukuthi as uqhubeka uphefumula udonsa umoya, kube ngathi uyawuzwa ngathi khona umoya ophumayo kuwena, wonke into irelax, wonke ama-muscles akho, okay? Ngizophinda futhi siphefumule, sidonsa umoya. In through the nose, wehla ngomqala, esifubeni, uye esiswini umoya, mase uyawukhipha futhi. La uhambe khona umoya, ngifuna uzwe angathi umzimba wakho wonke uyarelaxa, okay? Now, ngizofuna sehle ngemlenze siye enyaweni. So, donsa ngamakhala futhi umoya. In, yehle chest, stomach, yehle ngemlenze, ye phansi enyaweni. Uzwe ngathi khona into ekuhambayo, mase uyawukhipha. And as uqhubeka nokuphefumula, konke lokhu uyawuzwa umzimba wakho suba light, umzimba wakho uba lula, umzimba wakho, okay? Manje sesizokwenza ukuphefumula kokugcina, kodwa siya kuntomzodwa nakuvusumuzi, okay? Nice deep breath in. In, down the chest, yeswini ihambe lapha kuntomzodwa. Kodwa mufika kuntomzodwa ngifuna umince, ubambe inyama zakho, kuba ngathi yaminca. Mase uyawukhipha futhi umoya. Kuba ngesikhathi uminca uyamvusa, uvusa imizwa yakhe. Asiphinde futhi sidonsa umoya. In, down your chest, your stomach, to i-groin yakho. Vusa umuzi untomzodwa, uminca. Kuba ngathi uyamvusa imizwa yakhe. Phefumule futhi umkhiphe. Okay, now umzimba wakho wonke uso-relaxed, kodwa untomzodwa novusumuzi sibavusile, bavukile bona. Alright? Ngifisa-ke manje, while uvalile amehlo akho, thatha isandla sakho, usibeke ekhanda, okay? Ungasibeka ekhanda lakho, ngakwi-forehead yakho, sibeke softly nje isandla sakho, kuba ngathi uyasithinta ngoba ngifuna ukukufundisa ukuzithinta, ukuzwa imizwa yakho. Alright? Beka isandla ezuvala amehlo. Nice deep breath in. Phefumule and then relax futhi. As you relaxa, ngifuna usihambise isandla sakho ebusweni, usithinte kancane ebusweni, wehle kwi-jawline yakho, uhambe uyothinta umqala wakho kancane, softly, softly, softly. And just continue to breathe. And just hold it lapha emqaleni, uthinte nje umqala wakho, uthinte nje umqala wakho. And just continue to breathe. Now, open your eyes. Ngifuna ungitshele, sende lapho comment ukuthi yini oyizwile. Ngesikhathi uzithinta wena, khona yini into oyizwile eyimizwa kuwena emzimbeni wakho, ubumnandi bomzimba wakho, nyoma uzizwe uwarm, mhlambe uzwe angathi unama goosebumps, angathi umzimba uyashake kancane. Konke lokho kumzimba wakho uyakutshela ukuthi uyaphila. Umzimba wakho uyakutshela ukuthi uyathokoza if uthinta, uyakuthokozela ukuthi wena uthinte. Manje sizoqhubeka siye ku round 2. But manje if unopartner wakho, ngifuna lokho engizobe ngikwenza uzobe ukwenza kuyena upartner wakho. So bese si draw i-map, i-pleasure map. Okay, kupartner wakho ukuthi umthinta kuphi, umthinte kanjani. Khuleka, if engekho upartner wakho ungazithinta wena at the same time kuze uzwe ukuthi lento engikhuluma ngayo izwakala kanjani.
Okay, all right, okay sithando zami. Susithintile ke manje. Sokumele uthinte umuntu wakho. And remember, ngiyazi ukuthi abantu if bethi ukuba romantic kumele ube nemali ukuthi ube romantic. Lalela, ukuba romantic ukuthinta umuntu wakho kahle nje. Ukuba romantic ukukhuluma kahle nje nomuntu wakho. Ukuba romantic ukuthi ukwenza into enhle nje uyenzele umuntu wakho if uyazi ukuthi kunento amela yenza afike sumenzelile yona. Ukuba romantic ukubhalela umuntu wakho inote nje uzoyishiya before evuka mhlawumbe uyishiye eceleni kombhede wakho umtshela ukuthi ubaleke kanjani kuwena. Ukumtshela nje ukuthi muhle kanjani umuntu wakho. Umsendela nje isurprise kade engayilindile imessage nje ethi sithando sami kodwa uyazazi ukuthi ubaleke kanjani kumina. Konke lokho ukuba romantic. Akusho ukuthi fanele umthengele isipho esibizayo uhamba uthenga ijewelry cha. Yebo ke kodwa uchocolate ngiyanhlebela ke. Uchocolate uyasebenza kumuntu wesifazana ngoba always uchocolate wenza something nje kumuntu wesifazana even if diet if kuukuthi mhlamba akawufuni ngempela thangela uchocolate lo dark dark chocolate muhle ke loyo ngoba uyayivusa nemizwa kuyena umuntu wesifazana. So akudingi sithando zami uzumthengela ipresent umuntu wakho lalela. Nawe umuntu wesifazane nowesilisa uyafisa ukuthi ube romantic. Khumbula, nyoma umenzela iironing, nyoma umphekela, nyoma ummassage, konke lokho is part of being romantic. Akuyona umsebenzi, akuyona ichore. So ungaboni if ukuthi wenzela umuntu wakho into enhle kuba ngathi ngikwenza lokho ngoba ngingunkosikazi. Cha, you are being romantic and bakuthanda futhi lokho abantu bethu. Now kenzeka ukuthi uma sesishadile iyashintsha iromance Nkosi yami ngoba phela sokunengane manje kunama bills manje kunama in-laws manje. So kubalekile ukuthi wena usenze leso sikhathi sokuthi iromance ayibe khona kwi-relationship. And lalela iromance iyashintsha ke masushadile ngoba uyakhumbula ngesikhathi ningakashadi wawuthi umuntu wakho mevele wathatha imoto yakhe esemsebenzini wayiwasha abona ukuthi hawe ma wazwa romantic ungwashela imoto kodwa mase usushadile ngathi ijogwe lakho uwasha imoto ukasho uthi akayigezile nemoto yami akangifakelile no petrol because sengathi kuumsebenzi. So meaning uma soshadile sokumele ushintshe manje leza zinto wawukade uzenza ezazi romantic ningakashadi ngeke saba romantic manje. So kufanele ushintshe ubone ukuthi eyiphi into ezoba romantic manje ngoba ukuba romantic ukubonisa umuntu wakho uthando ukwenza into akade engayilindele kodwa oyaziyo ukuthi ave izomjabulisa lo muntu. Kuyafana nje nokuthi nisajola wawuye emovini kwakwazi ukuthi vele uzongisemovini into enormal kodwa mase nishadile kuya emovini nobabili into enkulu ngoba manje kunezingane kufanele ucabanga ukuthi ingane soshiya phe ebusuku sobuya ngasikhatsini kumele kube nomuntu ozogada izingane. So uyabona ukuthi akusekho romantic sokuumsebenzi. So kubalekile ukuthi nina ninobabili decide ukuthi yini kuthina romantic yini ngizoyenzela umuntu wami engaziyo ukuthi izomshaya isikhonkosini azizwe ukuthi uyathandwa azizwe ukuthi ubalekile azizwe ukuthi ngiyamdinga ngoba sonke siyazi siyafuna ukwazi ukuthi upartner wethu udinga thina kuphela. Now so njengoba ngishilo ukuthi i-pleasure map yethu is the whole body from top to bottom. Asiqale lapho ke. Siqale ekhanda nje. Uyazi ukuthi umuntu if ezokuthinta ekhanda nje ezokumassage nje ku scalp sakho kumnandi kanjani. Ngoba ikhanda lakho khulaze unganazi inwele yabo nje umuntu wakho if ukuthi uyashefa ekhanda ave kumnandi kuyena uzomthinta ekhanda uzomthinta ngendlela nje ladies futhi uma unenzipho ke lesebenza khona mina nginazi izipho okay but if unazi izipho umthinte kahle nje umuntu wakho umkwebe ekhanda uyehle naye uye la ngemuva uye ngemuva kwamadlebe lana kuba ngathi uyammassage mase kuthi ngale ngemuva kwekhanda la kule ndawo kunomgodi olapho omnandi kabi okumele ukuthi umassage kanje yabo ngesikhathi umassage kanje. Kodwa even if awunazi inzipho izandla zakho zonke nje uyakwazi ukuthi umuntu wakho ummassage ngesikhathi umthinte kanje. Abantu abaningi vele istress hlala ekhanda nakumahlombe. Alright, so ngesikhathi wena ummassage already suyamrelease stress sakhe okusho ukuthi sokuzoba lula ukuthi avukelwe kube mnandi ngenxa ukuthi wena ubumthinte ekhanda.
So ungakhohlwa ukumassage. Ngiyazi-ke kodwa-ke kakhulukazi KZN amaZulu namadoda amaZulu athi hayi wayithinta indoda ekhanda. So be careful, wenze sure ukuthi ne-consent umuntu wakho uyavuma ukuthi ummassage ekhanda, angaboni ukuthi ngokuthi uyammassage ekhanda ubona ngathi wena uhloniphi and awumhloniphi. Okay, now as is move down, amadlebe ayikho into emnandi njengamadlebe. Wona-ke ngeke ngiwayeke even though wajwayelekile, kodwa amadlebe yenye indawo enemizwa kakhulu. Amadlebe lalela inemizwa ngoba kumele uzwe futhi, so meaning amadlebe ane sensation kakhulu ngoba iwona kudedela wena ukuthi ukwazi ukuthi uzwe. Amadlebe-ke inamalebe endlebe lawa asensitive, kodwa noma ungena ngaphakathi endlebeni yakhe umuntu wakho kumnandi futhi kakhulu. Yiko into encane nje sendlebeni uyashesha ukizwa because indlebe yakho inemizwa eminingi. So uzoyenza njani-ke indlebe? Indlebe uzoyikhisa kancane, umunce nje kancane, sometimes ungathi uyayiluma kuthiwa i-nibble kancane, uyiqabule yonke indawo all around indlebe yakhe. Okay, and while lapha endlebeni khumbula ukuthi indlebe sensitive also nakwi-voice yakho. Uyishintshe i-voice, usho into emnandi nje lapho endlebeni yakhe, umtshela ukuthi muhle kanjani, umtshela ukuthi umthanda kanjani, umtshela ukuthi strong kanjani eyindoda yakho. Konke lokho kukodwa sokuyaqala kuyamvuselela imizwa yenjabulo ngoba yes uyayithinta indlebe yakhe, yes uyayiqabula indlebe yakhe, kodwa at the same time kunemizwa emnandi omtshela yona ezomenza futhi ukuthi avukele. Mtshele nanokuthi kumnandi kanjani nje ukuthi umqabula indlebe yakhe. Okay, nangaphakathi-ke endlebeni uyakwazi ukuthi ungangena ngomuno wakho, depend mngakanani umuno wakho, ungangena nomncane umuno if needs be, but ukuyitrace nje indlebe yakhe all around, uyithinta kancane. Khumbula, the aim is not to sweat. Lo muntu wakho kufanele umthinte lightly, yazi umthinta ngathi uphaphe like a feather. Uzomthinta kancane nje around indlebe yakhe, uyitrace indlebe yakhe all around, uyitrace uzuzubuyela ngaphakathi, ungene ngaphakathi kwindlebe yakhe. So ngesikhathi wenze njalo kwindlebe yakhe uvusa imizwa kuyena. Ungakwenza ngomuno, ungakwenza even nangolimi. Alright, khumbula-ke usebenzisa ulimi basobha ukuthi amathe angangeni endlebeni yakhe. Okay, akube ukuthi nje udebe lelo lincane uyalimunca, kuba ngathi uyalimunca nje kancane, uqhubeke nokuliqabula indlebe, uyiqabule all around, uyiqabule all around. If ufuna ukufaka ulimi ungalifaka kancane nje lana, kuba ngathi uthi fendi kancane ungafendi kakhulu. Okay, uthi nje fendi kancane ngolimi lingene endlebeni yakhe, kodwa uqhubeke uyiqabule nje indlebe yakhe nangemuva kwendlebe. Khumbula ukuthi medically indlebe i-connecta nenye nerve esibiza ngokuthi i-vagus nerve, ne? Le nerve lena ibaleke kakhulu ekuvukeleni kwakho ngoba iyona yenza ukuthi ukuvukelwa kwakho kube even more. So that is why indlebe iya-connecta nesitho sakho sasekameleni, nesitho sakho somdavazo. So ungayikhohlwa indlebe. Ungathi noma suyiqabulile indlebe uye ngemuva kwendlebe, suyaqala-ke suyehla-ke manje suza la emqaleni. Ngoba nawo umqala umnandi. Yebo kunabantu abawusabayo umqala ngoba uvela hleka umuntu athi kakhulukazi amantombazana azenza ngathi asaba ukwenziwa. Okay okay, so kodwa yazi ukuthi uma wena une-skill sokumqabula kahle emqaleni wakhe umuntu wakho, uzoshintsha lokho gigi to sokumnandi ngoba ukwaze kuba ne-skill sokuthi umqabule kahle, umlume kahle kancane, hayi kakhulu. Ngiyazi-ke ukuthi abanye beni baze ama-love bite, angazi asayi-in fashion yini ama-love bite ngoba abantu abafuni behambe bona everywhere ukuthi bukade umkhotha wena umluma. Okay, uqabule kancane nje, small nibbles, and ngesikhathi ukwenza lokho umphephethe, umqabule kancane, umqabule uphephethe, umqabule ukuphephethe, usebenzisa ulimi umkhothe kancane, mpendi ngamathe, khothe nje kancane. Alright, mhlawumbe ngingathi nje umuntu wakho lethe uhlezi nje uyadlala akadlali, uyasebenza ku-laptop yakhe, ungaqhamuka ngemuva kwakhe wena ngibambe from the back, qhamuka ngemuva njalo, mase uyamthinta i-back yakhe uze naye la ngaphambili. Uyabona ngesikhathi umthinta wenza kanjena, and as wenza lokho khumbula u-close to indlebe, as much as usemqaleni u-close to indlebe.
qabula indlebe yakhe kancane, usho something emnandi endlebeni yakhe. While uthinta umqala wakhe, while uyawumassage, and umqala wakhe uyawumassage ngathi uya endaweni circular motion ngoba wenza ukuthi nemithambo yegazi ayivuleke futhi. So while wenze njalo, believe you me, uzoyivala i-laptop and wena uzoba kwi-lap yakhe on top. Alright, so while unga kwi-back futhi enye into ongayenza ukummassager, ungabeka into e-warm lapho ngemuva oma oils, ufaka ama-oils kuyena, so uyaqala kuyammassager, ummassager kwi-back yakhe. Ngesikhathi ummassager wenza kanje, uyabona ngendlela engenza ngayo, uthi angathi uyagcinezela, angathi uthi. If usuwehle emqaleni suza la kwi-shoulder yakhe, ummassager kanje, okay? So uthi kanje ngesikhathi umthinta kanjalo. Yabona unyakazisa kanje ngoba wenza ukuthi nemithambo le lana ayikwazi ukuthi igazi lihambe. And while lapho futhi uthi buye uthi kanje kuba ngathi khonto egijimayo kuyena kanje, very nice, izokwenza ukuthi kuba ngathi kune drum la kuyena emqaleni, izomvusa imizwa nayo futhi as well. Ungaqhamuka from the front, muthanda uba ngathi izandla zakho uyazisonga around yena. Again uzokwenza lokho kodwa lapho you are working yourself from the front, udlale nje nentamo yakhe, and from the front futhi uyakwazi ukuthi udlale nomgogodla wakhe, ukhuphuke wehle kumgogodla wakhe, ungehla kuya ngenzansi komgogodla. Lalela ngifuna ukunihlebela kakhulukazi nina ladies, abantu besilisa kunendawo la ngenzansi komgogodla, kunenerve lapho sitho S1, S2, S3. Okay, leyo ndawo leyo iyona esupply imizwa eza ngaphambili kwisitho sakhe sangaphambili. So dlala lapho, udlale kamnandi, ummassage, but even more ungadlala nange feather. Thathe ifeather thizeni uyidlalise kumgogodla wakhe kanje, udlale emaceleni. Believe you me, waqhubeka waya ngaphambili, kuba ngathi udlalisa la ngaphambili kuzohlangana khona ibhande lakhe, lokhamba khona ibhande lakho, udlalise lapho. If kuukuthi unomkhaba, uthi udlalisa kancane nje phansi komkhaba, kuba ngathi uyawukha nje kanjeni, uzozwa ubumnandi ongakazi uzubuzwe. Even if lokho kungakwenza even ngesikhathi ekufenda engene phuma wena uloku uyadlala nje lana kuma sides akhe, esinqeni sakhe lokhamba khona ibhande, ufunde ukuthi umthinta kanjani umuntu wakho, okay? Ngoba ungamthinti nje umuntu wakhe ngathi uyamxavuna. Anyway, lo mthinta khona, umthinta kahle, ubona umthinta angathi uyiyona ifeather leni isandla sakho, umthinte slowly, umthinte kahle kanje. Alright, whether izandla zakho khonto oyigcobile kuzona or ayikho into oyigcobile, kodwa nje umthinta noma ilapha emzimbeni yakhe umuntu wakho, uyakwazi ukuthi uvuse imizwa. Ngoba even though ngithinta ingalo yami nje le, uyakwazi ukuthi uvuse imizwa kwingalo yakho. Alright, umuntu wakho ungamthinta konke la, ukhuphuke naye uye ngathi ngasemakhwapheni, ngoba ezukuthinta phela uvusa imizwa yakhe naye. Alright, udlale naye, uhambe uye kule ndawo thina esodokotela sithanda ukuyithinta. Lalela, le ndawo siyithinta nje ngoba umthambo elapho kulula ukuthi siyuzwe lo mthambo, okusho ukuthi nawe ungadlala ngawo lo mthambo. Mhlambe nje mufuna ukuba nothi ni out for dinner, uhlezi opposite wena, masuvela uyamthinta nje lapha yana umbheke emahlweni, naleya lokho yokumtshela ukuthi khonto icabangayo. Kukodwa lokho uyabona umuntu wakho kuyamvuselela imizwa yakhe. Even izandla, ngoba sijwayele phela ukuthi umuntu umromance ngesandla, isandla nje lesi, khumbula ukuthi neminwe yakho le kuze wena uzwe ukuthi kumnandi. Angithi bengithi thinta ngemino, okusho ukuthi imino inemizwa eminingi. Mthinte naye, umthinte kwimino yakhe, wehle naye uzuzoza la kwiphamu yakhe. Boma uzomthinta la, umdlalise kahle kule ndawo, very central, imnandi futhi le ndawo if uzomthinta umuntu wakho. And lalela, if ufuna ukuraise ibha kancane ngesikhathi usadlala naye kwimino yakhe, thatha imino yakhe one by one uyifake emlomeni wakhe, ukhothe one by one. Ngesikhathi ukhotha one by one, umbuke emahlweni, umbuke ngendlela yokuthi uyabona lento oyenzayo uya-enjoya, imnandi. Lalela, ngesikhathi uvusa imino yakhe, believe you me, nokunye kuzovuka kuyena. Sometimes umuntu wakho, mhlawumbe ngathi mingade ngiqeda ukugeza nje, ngoba lalela nako ukuthi umuntu wakho umgeze is very sensual and very romantic, iyamvusa imizwa. Kuze ukwazi ukuzigeza zonke indawo uzobuye uziqabule wena usebenze kuzona, okay? Ngesikhathi umthela amanzi nje kumgogodla, ukha ngethawula, mase uyavovela kumgogodla wakhe, umassage, umgeze umgogodla, konke lokho is very sensual, kumnandi. Alright?
From there umthathe umbeke embhedeni, suyamsula njengengane, umsule zonke indawo, and ngesikhathi umsula uyamqabula, umjikisa umbhekise enzansi, mhlambe sunama oils akho, suyaqala suyammasaja from iback yakhe wehle naye all the way ummasaje. Or even better, if ukuthi nawe bukade ugeza naye, ngoba kuhle ukuthi nigezane nobabili for the sake of hygiene, so nawe bukade ugeza kanye naye, ugcobe kuwena lo oil mase usebenzisa umzimba wakho ukuthi ushushuluze up and down apha umzimba wakhe kuze umgcobe umzimba wakhe ngomzimba wakho. While ulapho, let's say ubheke emuva, ungakhohlwa ukuthi izinqa zakhe is very sensitive. So ngesikhathi izinqa zakhe uzigcoba zimasaje kanje, kuba ngathi uyazivula uyazivala, kuba ngathi nembobo uyayivula kancane, uyabona kuba ngathi uthi kwizinqa zakhe. So ngesikhathi uthi kanje uyayivala, ngesikhathi uthi uyayivula imbobo yakhe yangemuva, konke lokho is very sensual. Osokusho ukuthi manje usuzokwazi nokuthi uyodlala nangale space engangikhuluma ngaso ngesikhathi ngikhuluma ngoVusmos esiphakathi kwembobo yangemuva namazambane akhe, suyammasaja konke lapho ngesikhathi udlala naye, ummasaja nje, ummasaja izinqa zakhe umuntu wakho. Alright? Wehle uye kumathanga. Lalela, amathanga yenye indawo esiyikhohlwayo esecret, kodwa if kuukuthi uyakwazi ukuthi uyithinte kahle, uyimasaje kahle, uyiqabule kahle, uyiphephethe kahle, uzomenza umuntu wakho engasakwazi ukuthi uscream for more. Ngoba amathanga, khumbula ukuthi aseduze kwindawo le i-heritage site okuyona wonke umuntu ajaha ukuthi eye kuyona, uNtomzodwa noVusmos. Alright? So if uzommasaja umthinta amathanga akhe, umkhise kancane, uyivule imlenze, yabona, lalela, ngesikhathi ukwenza lokho uthi noma uyivula imlenze yakhe uyambheka le phezulu ukumqabula ngapha ithanga ngapha eceleni, ululume kancane, ulikhotha ithanga lakhe, uliphephethe. Ngesikhathi wenze njalo uyalimasaja futhi ithanga lakhe. Konke lokho kuzomenza imizwa yakhe inyuke kakhulu. Lalela, uyabona njalo asikakayi kuNtomzodwa, asikakayi kuVusmos, ngoba the aim of this ukuthi vusa imizwa yonke indawo lokumnandi khona kumuntu wakho. Alright? Even naseswini, khumbula-ke ukuthi kakhulukazi kubantu besifazane inkaba yakhe i-connecta nesitho sakhe nenkomo, from inkaba iyo-connecta nenkomo. So if wena uyakwazi ukudlala kahle kwinkaba yakhe, udlale nayo, uyifende inkaba yakhe ngomunwe, uyifende ngolimi, umqabule nje around isisi sakhe, usiphephethe around isisi sakhe, konke lokho kumvuselelwa imizwa eminingi nemizwa emnandi. Uyabona-ke sithando zami, konke lokhu kwenzile, kodwa awuzange uzumthinte uNtomzodwa, awuzange uzumthinte uVusmos, kodwa umuntu wakho uzizwa relaxed, umuntu wakho uzizwa ethandwa, umuntu wakho uzizwa ebonwa, umuntu wakho uzizwa enjoywa uwena. Ngoba kubalekile noma yini oyenzayo kumuntu wakho akabona ukuthi lento oyenzayo uyayithanda, hayi ukuthi uyenza nje ngoba ufuna ungena kuNtomzodwa or uyenza nje ngoba ufuna uVusmos ukuthi angene kuwena. Part of connecta naye umuntu wakho kuze nivuselele lokujabula ukuthi wamthinta kancane nje umuntu wakho usiyagqoma. Nginenkinga la umyeni wami ngamanye amalanga angihlali naye. Ke kuphele u3 months or 4 months mina ngisemakhaya usegula. Ke kuphele mhlawumbe u3 months noma 4 months singekho ndawoni. So kwesinye isikhathi mefika wakwangitshela ukuthi into isithethlezi sami kube ngathi bengilele nomuntu wesifazane, uma ethi uyayifaka into yakhe kuvele kube ngathi uyifaka ibe ngathi incane yona into yakhe, kusho ukuthi uyifaka into enenkulu ngoba uthi akangizwa kahle ngathi ngilala nomuntu. So kwangihlukumeza kakhulu lokho because ngiyazazi ukuthi ngisiphethe kanjani and angena nomuntu othandana nabanye abantu, nginaye nje kuphela. Ngiyahlala futhi lezo nyanga ke because sishadile sinaye. Manje inkinga yami le ukuthi nami angisazithembi ocansini manginayo ngoba ngisaba ngisho ukuvula imilenze ngoba ngiswe ngithi kazi namhlanje uzothi uzweni ke, yabo. Futhi angena nomuntu osebenzisa izinto ke mina isikhathi esiningi nje ngijwayele ukugeza ngamanzi abandayo nje kuphelele lapho, kodwa ngamangala mengitshela lento and
impela nje angifuni uqamba angazi ngize ngilale nomunye angilali nomunye umuntu ngaphandle kwakhe. So waqhamuke sengitshela into kanjena ke, so ngaphatheka kabi. Ngiyajabula nje mangizwa into efana nale, mhlambe nami ngizothola iadvice, ngazi futhi ukuthi kusuke kudalwa yini, mhlambe kuzongikhulula ngoba namanje sangidla lento ukuthi kazi wayizwini ngoba mina wangifica ngivele ngihlalele, ngihleze futhi ngihlalele. Ngiyabonga. Yeah, yazi sithando zami, into yenkomo ukuthi inkomo ilusi kanjani, imanzi kanjani, mhlawumbe ngizothi kwenye episode ngibe naye uNtomzodwa lana ngibonise izinto nanokuthi wenze njani nawe upartner, ukuthi umlala kanjani umuntu wena ofila angathi inkomo yakhe iloose or ivulekile kakhulu. Alright, now ukuvuleka kwenkomo sometimes ungazi ukuthi ivulekile inkomo kanti ingoba imanzi ngoba kuyashibilika kakhulu, so uzwa ke angathi ivulekile. So the fact ukuthi it's slippery, it can feel like it's too open. Number one, exclude ukuthi mhlambe lo muntu what phase of the month iyenzeka nini lento. If kuukuthi mhlambe into eyenzeka ngesikhathi esithize enyangeni, then you know ukuthi mhlambe into ehambisana nama hormones akhe nokovulate kwakhe. But if kuukuthi into esiyenzeka njalo, then uyazi ukuthi siyinkinga ke leyo nto. And ukuba inkomo izwakala ngathi ivulekile, into eyenzakalayo and kunezathu eziningi ezingakubanga lokho. One, mhlambe lo muntu kade ezala, usezala izingane eziningi. No matter what singathini so udokotela ya ukuthi ukuzala izingane eziningi kakhulukazi uzozala ngayo inkomo, ngayo uNtomzodwa, of course kuzomenza ukuthi olastic baxeke, then inkomo izoxeka. Even though angeke izivuleke njengekhanda lengane ngoba phela hlale sisho ukuthi ulastic inkomo iyakwazi uku-accommodate ikhanda, iyakwazi uku-accommodate induku engangovusumuzi nenkomo nenduku encane futhi. But ukuzala njalo kuzokwenza ukuthi inkomo olastiki behle mase izwakala angathi ivulekile. Maphilisi esiwasebenzisayo, if kuukuthi usebenzisa into imjovo, kunemjovo ekwenzayo nakhona ikwenza kube ngathi umanzi kakhulu, ugcine kuzwakala angathi inkomo yakho ivulekile. But nokunye ukushintsha nje kwakho umzimba uwumuntu wesifazane. For example, if kuukuthi kunama hormones kakhulukazi lekuthiwa i-estrogen, leyo hormone leyo iyona egcina isiyenza ukugcwala enkomeni yakho ngaphakathi nokuthi inkomo yakho ibe nolastic. Kuyenzeka ukuthi if kuukuthi unenkinga ama-period akho awenzi kahle or iy'nkinga ezithile ngeke ngikhulume ngazo, uzwe inkomo yakho ngathi yomile. And nakhona if kuukuthi inkomo yomile or indonga zenkomo yakho sezi-thin, i-estrogen izokwenza lokho, konke lokho kuzokala umuntu uzozwa ngathi mekufenda ufenda inkwafu nje ngesikhathi engaphakathi kuwena. Khumbula futhi ukuthi inkomo yakho lehlezi khona kunama muscles angaphansi sithi ama pelvic muscles kuyiwona futhi ayisupportayo. So if lo muscles nawo ase weak, alright, izokwenza ukuthi inkomo izwakala ngathi siyimbobo enkulu ngaphakathi. Ezinye izinto ezikubanga lokho uma kuukuthi usuvele wakhuluphala kakhulu or unenkinga yokusongelana kakhulu, konke lokho kuyaba stretch ama muscles ngaphakathi kuwena, ugcina inkomo sizwakala angathi iloose kakhulu. But sithando zami into enhle ukuthi konke lokho into esothekayo. Mina nguDr Mthembu, into engikwazi ukuthi ngiyisize leyo, kodwa ngisho into eziningi manje ngoba angazi ukuthi kuwena nje ubufonile yini into eyinkinga. Kuhle ukuthi ngizohlala nawe phansi ngazi ukuthi kuwena nansi problem kuwena, so that ngizokwazi ukuthi ngisort out leyo problem. Ngiyazi ke sike sisho ukuthi hayi jima uminci bethe abantu asengathele ukwenza leyo nto Dr Mthembu, kodwa inkinga iyaqhubeka. That is when sudinga uDr Mthembu ke manje ukuze sibhekane nawe ngqo, kungabe ukuthi sibhekane nenkinga ephatha wonke umuntu, kodwa sibhekane nenkinga okuyinkinga yakho kuqala uwedwa. Sometimes ke kuyenzeka ukuthi no partner wakho usize wakhe mhlambe emncane or ushrinkile, agcine kuzwa angathi useyashibilika, ethi uyakufenda kabili kathathu ishibilike umphambili wakhe uphumele ngaphandle ngoba mhlambe wena umanzi. So lento into yabantu ababili zithandwa zami, ungazitshela ukuthi inkinga ifuzizwe umanzi or ulusi inkinga yakho, inkinga yenu nobabili. That is why ngiyafisa ukuthi if niza kumina nize nobabili khona ngizokwazi ukuthi nginisize nobabili. Esinyeni nasepipini la esenta la lekhona khona izinza, kodwa le pain ingaphakathi. Ngesinye isikhathi sibe ngiphethe le pain ibe buhlungu ngalendlela ukuthi ngizwe ngathi kubhlungu ama testes. Uma ngiwathinta kodwa kanalutho,
ngesinye isikhathi kuwe ngathi ngiyaqunjelwa lokuqunjelwa kwasesiswini ngiqunjelwe la esinyeni kuya ngezansi le pain le ihlahla libuye ivuke nje ibe ipain engayi-understand lento ngiyayisaba ingazi iqeda ubudoda bami because ayingihlukumeza indawo makuthiwa ngiya enkonzweni but le pain iyinto ehlezi ikhona sengisaba nje nokuthi iyohamba mhlambe le pain le kuba ukuthi mhlambe yabuqeda ubudoda bami. Ya usithando sami lona onenkinga yepain ngiyayibona ipain yakhe isesinyeni ipain yakhe futhi biye kwinduku ipain yakhe futhi buyeza ngathi namazambane akhe abhlungu. Now khumbula ke sithando zami ukuthi ngesikhathi usakheka usangaphakathi up until usuzozalwa umuntu wesilisa amazambane akhe asuke esesiswini. Alright, ayehla amazambane ayolenga lelenge ekhona emva kwesikhathi. So meaning ikhaya lamazambane alanga sesinyeni. So komunye umuntu ukabe nenkinga la esiswini ezwa ngathi unenkinga sesinyeni kanti unenkinga yendlela lokwakhamba khona amazambane akhe before ehla aya enzansi. Okay, lo msipha owasusa izambane ukuthi lisuke la ngenhle esinyeni ngasesinyeni masuyehla uya la okulengele khona. So kuyena ubhuti ngibona ngathi inkinga yakhe ilapho kakhulukazi ihambisana namazambane akhe nesinya sakhe. Now lo buhlungu benduku sithando zami kukhona ke la ku podcast yami ngena nje lapho kade ngisanda ukukhuluma ngayo ngizoyifaka futhi link ubone ukuthi if kubuhlungu induku ngaba yini inkinga kuningi okukhozayo ngikhulumile kakhulu ngakho. Kodwa ngiyafuna manje kuyena ngoba ngisola ukuthi inkinga yakhe kakhulu kubuhlungu bamazambane nobuhlungu basesinyeni kodwa lokhu buhlungu khona esinyeni kungenzeka ukuthi yilawo amazambane evele khona kuqala. Now if kuukuthi mhlamba akubona ukuthi ubuhlungu la amazambane evele khona kuqala kungenzeka ukuthi ngempela isinya sakhe lokusithi bladder mhlambe yisona kodwa uma kuyisinya ngeke kuhambe kodwa nje kuzohamba nanokushintsha kumchamo uthola ukuthi umchamo wakhe uyashisa umchamo wakhe ushintsha umbala umchamo wakhe mhlamba uba namagwebu umchamo wakhe uba nezibhidane ezimhlophe phakathi ethe sechamile ezwa ngathi khona umchamo sele or umshushe umchamo or wayena gula benefiva abengathi uyashiselwa lokho kusuke kusho ukuthi unenkinga yanike yesinya sakhe. So hambe kudokotela akutest ukuthi akubona yini isinya sakho esinenkinga. Alright, but kuyenzeka nakwabanye umuntu othola ukuthi enesichenene wangasitreat isichenene yagcina selokusabanga isilonda nje ngaphakathi kuyena okuba isilonda esingapholi awukucabange naloko awunaso yini isichenene wena sangazange size siphole. If kuukuthi amazambane themselves lawa seqala esebabhlungu manje khumbula ukuthi kuona amazambane khona amazambane mase kuba khona umsipha lo suka kumazambane uzohambisa isidoda sakho lokubhukudayo kuyahamba kuya ku prostate mase kuyophuma phambili kwinduku. Sometimes nakhona ifulale nomuntu walala kanti wangena kumuntu akekho clean lokho ngcola kuzongena ngayo induku kuhambe kuyozika inzika zayo zihambe ziyohlala kuona amazambane agcina amazambane akho asenenkinga aseba nokuvuvukala esebe nobuhlungu kanti kunongcola wena okuhogelile endaweni ethize or kumuntu wesifazana olale nayo bekade engekho clean lokho ngcola kwahamba kohlala kuona amazambane o kwahlala kwenye indawo le okuyiyona eyakha kuneqhubana nje liphezulu kwamazambane okuyindawo le efike yakhe khona onoshobshobu bakho. Okay, kuleyo ndawo leyo kuyenzeka ukuthi leyo ndawo ivuvukale ngoba ine-infection okuyisilonda ibe buhlungu because lo msipha ngoba phela amazambane alengile if lo msipha utwistile then sizogcina sokubuhlungu futhi kuleyo ndawo. Alright, enye pain futhi uzoyizwa lapho ungathola ukuthi mhlambe ipain osuke prostate kodwa ngimzwe ngathi usawumfana omncaneke kodwa kuyenzeka naye umuntu esamncane iprostate yakhe ivuvukale. Alright, if ivuvukele iprostate yakho uzozwa ngani usamncane uzozwa ngokuthi umchamo wakho uthi manje uthi mufike etoilet kuba ngathi ungaqala ukhanule umchamo ngathi khona lo ufika ublock khona angathi ungawuphusha kuyima uphuma umchamo uthi noma usuphuma umchamo uqala ushaye lapha ya ubuye kuba ngathi ubusuzokuthela futhi wena inkinga yeprostate le uthi usuqedile ukuchama kuba ngathi khona umunye umchamo futhi ufanele ukhanule futhi kusuke kuyona iprostate futhi leyo ebanga lokho. Okay,
But ezinye izinto ezingenza ukuthi kube buhlungu kuwona amazambane akho kungaba inkinga yokuthi wona amazambane atwistile nomsipha lo owalwengisayo so twistile lokho kungenza inkinga and lokho ke lalela sithando zami kuyinkinga kakhulu uyabona amazambane akho ashintsha nombala lokho emergency kufanele uhambe kudokotela immediately if kuukuthi ubone leyo nto yenzeka kuwena. Alright. Kungenzeka komunye ukuthi ebe nenkinga yezinso ama-stones kwizinso uthola ukuthi izinso zakhe sekunamatshe lo matshe lo kuyenzeka ukuthi uzwe ipain wena kuphi mazambaneni akho, okay, kanti umzimba wakho uyakutshela ukuthi cha kunenkinga ekwenye indawo. Alright, so whether le nkinga ikuwona mazambane kuyenzeka ukuthi kube nenkinga ezinye indawo nje emzimbeni kanti kunomthambo odlula kumazambane ohambisana namazambane wena uzwa ngathi amazambane abhlungu kanti kunenye inkinga ekwenye indawo emzimbeni wakho. So that is why kubalekile ukuthi uye kudokotela futhi ukuhlale kulo dokotela akulandelele ungathi uma enze into uphinde suya komunye uyoqala phansi so yakuyena uzobona ukuthi awuhlehlulekile suyadlula ke suya komunye udokotela uzokwazi ukuthi naye akucheke suyakuyena suyamtshela ukuthi kulo dokotela bengikuyena ngithole ukuthi nokuthi. Ngoba sithando zami if kuukuthi unepain wena eqolo unepain kumazambane or ipain kwinduku lokho kusho ukuthi umdavazo wakho ngeke uzwenzeke ngoba khumbula ukuthi eqolo yonke imthambo eyehlayo eza ngenzansi kuona mazambane nakwizinso nesitho sakho sangaphambili iyona futhi leyo mthambo esupply ukuthi induku yakho mayivuke. So if kunobhlungu anywhere lapho even if iseqolo or izinso zakho konke lokho kuzoba ukuthi induku yakho ingavuki kanti inkinga ayikho kwinduku ikwezilezi ezinye izinto ezisondelene nenduku ugcine wena uzibona ngathi induku yakho ayisebenzi kanti inkinga akuyona induku inkinga ikwezinye indawo emzimbeni wakho ezisondelene nayo induku. Okay, sithando zami, that was yet another episode of Intimate with Dr. Nomcebo Mthembu. Every Sunday there is 6 in this house. So, sithando zami, as we close this chapter, khumbula, umzimba wako is not just function. Umzimba wako is not just physical, ukuthi awenzi ukuthi awenziwe ukuthi, kodwa umzimba wako uthando, umzimba wako uyinjabulo, umzimba wako ukunethezeka, umzimba wako uyipower, kodwa kakhulukazi umzimba wako uyifun, dlala ngawo, dlala nawo umzimba wakho. Mina ngu-Dr. Nomcebo Mthembu. Catch you next Sunday right here on Dr. Nomcebo Mthembu Talk on 6 on Sunday. Remember, subscribe, like, wenze notification so that each time that I am on, nawe on. See you. Bye-bye. Welcome to Medolution Lifestyle, Wellness Clinic and Spa, where health is everything. As an integrative medical practice, we offer holistic, individualistic treatments. Each journey begins with a full blood screen and a complete medical examination, followed by a personal treatment program tailored to your unique needs. We also offer a wide range of services including weight loss programs, detox programs, skin and beauty treatments, aesthetics, stress therapy, and lifestyle coaching. We are located at 6 Old Main Road, Bothos Hill, South Africa. Find out more on our website www.medolution.co.za or contact us on 031-765-8475 or send us an email at info@medolution.co.za. We are open Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. and Saturday from 8 a.m. to 1 p.m.